Kuphela ngicela uyifunde neyami incwadi. Sangoma sami esibhala ngepeni nephepha mthombo ogeleza ukuphila nobuhlakani. Ngimi phezu kwegatsha elintengayo impilo yami yonke isengcupheni kwanjabulo sengiyayifunga. Ngifuna iy'mpendulo, impilo yami yonke iyimibuzo. Mawungenazo iy'mpendulo le ncwadi ngicela uyifundele isizwe kuphela kuphela ngidwanguza ebumnyameni. Nezinyanya kunokuba zingikhanyisele izona ezingihlaselayo. Empilweni yami akukho nokuncane okulungayo. Isishisiwe impepho emsami lahlatshelwa idlozi kepha likhe eliphendulayo. Kuphela mina ngibele inqanawe ezikayo. Kuthi ugogo nomkhulu umshado wesiZulu abawenzanga. Ugogo ngenyongo kubo akakhishwanga kanti kamkhulu akabikwanga. Izinyanya zinyanyile kwamuzi kawubikwanga. Izono zabazali zwela kubantwana ezabo yimina ozijezelayo. Ngibuthaka emoyeni nasenyameni. Ngifana nehlahla esihle ngaphandle ngaphakathi esidliwe umuhlwa. Ngingowesifazane, kepha ngiyinyamazane emehlweni wabesilisa. Akukho engakwenza ukuvikela mina nodadewethu. Ukuphela kokuhlukunyezwa nokubulawa kwabesifazane kulele ezandleni zabenzi, hhayi omenziwa. Kuphela uhulumeni akasikoloti lutho ngoba nezikhiye zempumelelo sezashintshwa. Inkinga basiqwashisanga. Imfundo wasinikeza yona kayisasebenzeli. Usudinga uconnection ukuze uphumelele. Khona kufanele ukumvulela amathanga ukuze phezulu unyukele. Banokuthi 3 years experience sizothathaphi saphuma ezikoleni. Kulele kuthina manje ukuthi sivuke emaqandeni. Nekathi eziko seliphikela ze laphindelela kusobala lizimisele ngokusuka. Banokungibiza ngamagama bengabazi ubuhlungu obungaphakathi enhliziyweni. Kunabaphila ngothando kodwa bephefumula inzondo. Sinokuthanda kakhulu emehlweni wabo size sibukeke ngathi sidesperate for uthando. Nami ngiyesinye seyidumbuke zothando ngi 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 ungixolele kuphela ngonhlanhlatha ukuthi ziningi iy'nkinga ezingikhungile angazi noma ngaphezulu bese ngikubalile yini ukuthi iphupho lami kwakukuba uthisha kodwa ngingafundisi izibalo ezolimo noma isingisi bengifuna ukufundisa ukuthi umelwa kanjani impilo emva kokuphuma esikoleni lelo phupho lashabalala mhla abafowethu nodadewethu belala izisu zabo zinamathele emhlane yindlala kodwa befundile bagogoda amajazi bewagqokile namhla amanyuvesi egcwele kodwa amathuba emisebenzi engekho. Nangale nkathi ngasekhaya eShepstone kwakhiwa ijele elikhulu kodwa inyuvesi singenayo kuphela bathi ukubamba ezingelayo lethembe benginalo ngempilo kodwa kancane kancane liyangiphunyuka leli elikhona-ke eliyinhlasana ilona eselenza ukuthi empilweni ngicabange kangcono ilona eselinginikeza ukuphila mihla namalanga ngicela uyifunde le ncwadi hleze ngizithole iy'xazululo zey'nkinga ezingikhungile ma ma makwenzeka empilweni ngihluleka ngizoqhubeka nokukhuleka nakuba nabathakathi uma befuna ukwenza imigilo ingane yabo bethi inkosi ngicela ungisize angisazi ukuthi uphendula banjani nginokukhulekela impumelelo kodwa umkhuleko wami kuyena ufinyeleli kanjani uphendula banjani ozithobayo yimina ukhonzeka ukhonzeka Zulu.